namhlanje inhle kakhulu yabo lamaqhuba futhi amasentshala sacabanga kahle ukuthi safuna kodwa ukulonto ne-interview izobona emva kwalapho ukuthi ithengane khona i-interview yakuyona lena ukuze ibone ukuthi kwenzakalani indoda ehlanganisayo lena baphile abantu yazama kodwa hayi isuthi yabonakala futhi lena ukuthi hhayi indoda eyidlele bandla so-21-ke 21 Agasti sagcine ngawo mhla 17 sayika 6 nje kule nyanga soke sibona Agasti ophela kangake 17 iyaphela inyanga esonto elizayo ukuze ilonto nje ihlanganisa labo mayimo bayo makuphela inyanga ubone ukuthi njani vele makuphela le mpuphu lizobe vele sicekile izofuna ukushintsha nesitambu ngathi makuphela inyanga iyotholela isitambu kodwa izobona-ke njani soke sibone madoda 21 Agasti 2025 is Thursday sayeka 6 le ndoda ethoyilethi bandla soke sibona Agasti ophila kangake baphila sebephila abantu okay right kusewona bandla kusewona u-21 mhla 21 hayi le ndoda ngathi kulonto nje la stakhile ama-system laphayana la bengikhona hayi soke sibona into yanini engathi ihleshile lelo i-interview yami le ndoda ibesiyimisela hayi soke sibona into yanini kusewona 21 hayi akuhambanga kahle le ndoda hayi baphila abantu baphile sebephila 21 Agasti 2025 Thursday lona baphile sebephila abantu mhla ka-22 bandla namhlanje mhla ka-22 bandla le ndoda-ke nayo kuyiphuma laphaya nayo iphinde yathenga le nto zayo yabona omunye futhi iphuma khona kulesa sitolo lesathenga kusona thengile namazambane awu bandla awo-79714 kubo-2 isancenga-ke le nto isancenga kanjena bandla ilinde nje ukuthi kuphela inyanga hhayi soke sibone baphile abantu mhla ka-22 Agasti isayeka 6 le nto sagcine ngawo mhla 17 soke sibona u-Agasti ophele kangake hayi baphile sebephila abantu kusewona 22 wabona ukuthi le ndoda icwecwa kanjani utamatisi indoda eyitshelayo lena iyawucweca lo tamatisi ubona icweca kanjani siyelona izobe siyifakela nazo inkukhu ubona seyihokoloza le nkukhu zayo sixabisele amazambane ubona isizocwenga la manzi lawa besiphonsa wona utamatisi esiyocwecwa umfaka hayi baphila abantu 22 Agasti is Friday 22 Agasti soke sibone baphila abantu siwucwecwile kusewona 22 siwucwecwile isithatha le lona yavula isiwacwengile namanzi wabona kuba mnandi kwaphela isawufaka yabona isawufaka siyagovuza le ndoda hayi idla kamnandi le ndoda bese i-Norox ayinayo ngabe sifaka i-Norox kodwa nje kuba mnandi sizopheka uphuthu-ke le ndoda ukuthi kodwa kuwugovuza kubonakala masiyigovuzile sewona 22 wabona ibiqedela irama yayo wabona ifaka nerama kuba into emnandi wabona sigovuzile ifana nerama yayo yayiqedela sewona 22 hayi bazobonana abantu sizopheka uphuthu le ndoda idle kamnandi baphila abantu hayi into emnandi le baphila abantu 22 Agasti bandla nalo uphuthu lale ndoda yabona ithandela uphuthu le ndoda izodla isutha
ngathi nakho sekuvela nokushabushanyana laphayana uthi mncane. Uyabona? Ya kodwa hhayi othi ukulinda kancane siyakhipha kuse-122. Awubandla-ke iyasho le ndoda lena ukuthi yabona-ke iyagqilazeka kulokhu, yabona kulokhu anqabile la masaveya ayikahlanganisi no$5 kule voucher ekuyilindwa. Yabona nje ihamba kancane-ke kule gemu. Salinde kona isishebo sayo sisalindile. Hamba kancane salindile la masaveya hhayi kuthuli kulokhu. Kuthuli kule gemu ayikafiki nako$5 kuhamba kancane angazi ngigqilazwa yini. Hhayi asoke sibone elizayo selize liyaphela isonto phela kusuka ngelidlule ngitshela ukuthi hhayi kuzophela leli viki leli sonto sengibashayela hlampe u$5 sengiyokholwa ngoba ngifuna ukuthi ngolona makuqala uNovemba ngazi ukuthi sengenzele eyakhisimusi-ke makuqala uNovemba ngohlanganisile ngoba leya 250 kwakuwu$15 kwakuwu$15 leya 250 ngolo manje ngifuna ukwenza u$30 kwabani wakhisimusi kube u$500. So kodwa ngizoqala ngobani ngoNovemba kodwa manje ngifuna ukuthi ngenze yamanje engizoyikhipha manje kodwa ngizobona phela ukuthi mhlawumbe nami ngikhiphe noma-100 bese ngiqala ngenze leya khisimusi. Lokho ngizokuqala ngobani ngoNovemba sengenzela nje ukuthi yakhisimusi-ke le ngizokwazi ukuthi ngikwenze u$30 kodwa ngiyaxakeka ukuthi yini anqaba kanjena manje ngoba khona efuna ngiyenze nje maphakathi le nyanga esizoyiqala u-October uSeptember bese ngiyoyi-redeem. Ngizobona ukuthi yabani kodwa kuhamba ngani kodwa hhayi angike ngilinde ngizobona ukuthi kwenzakalani ngoba nakule hhayi le ngikhipha kuyona imali engiyifaka ebhenki hhayi nayo futhi hhayi bana ngithi kancane kodwa ayikafiki esigabeni sokuthi ngiyikhiphe. Soke sibone manje ngiyibhekile lama-voucher ami ngizobona ukuthi iphuma nini afika nini lamasaveya. Ngiyabona ukuthi lamasaveya angena nayo angike ngiwalinde baphile abantu sewona u-22 bandla 22 sewona Agasti nayi le ndoda sangincinga ngalo kwendlela ukuthi hhayi sizodla nawe lelo shebo nje badishile. Okay baphile abantu iseka-6 kulo Agasti sobona u-Agasti uyophila kangaki endlini encane sobona uphile kangaki baphile sebephila abantu. Hhayi bangisandazise abantu afika amasaveya wami ngiwathole ngiphendule ingene le mali ngiyakhe le mali baphile sebephila abantu.